Esisho sesiZulu esithi ifa leyiwula lidliwa zihlakaniphi. Kunowesilisa la osibhalele mayelana nokukhaphela igazi lakhe ngenxa yemali. Lo wesilisa ucela ukuba i-identity yakhe siyigcine anonymous. Udabuka ngapha endaweni yaseSikhawini kwaNdaya. U-Anonymous ukhule ekhaya kube newele elithanda iwele lakhe futhi benza zonke izinto ndawonye, kodwa bebenakho ukukwebhana okukhombisayo ukuthi bayezelamana. Ukuhlakanipha kwabo nje ubaba wabo bekade ashona, bebekhuliswa uma wabo as a single parent. Kodwa kuthe uma befika e-high school, Anonymous wathola intombi futhi baba nengane. Wadecide ukuthi ongcono akavele asiyeke isikole njengoba esenengane ukuze ezokwazi ukusebenzela ingane yakhe iqhubeke eyondle. Kuhamba iminyaka uSibusisa iwele lakhe lasiqeda isikole. Lithe meliqeda isikole lahamba leyofundela i-short course ebizwa ngokuthiwa i-computer literacy. Then the following year uSibusisa wathola umsebenzi eBitright as a receiving clerk. Uthe uma uthola lo msebenzi wadecide ukuyohlala emqashweni ukuze ethole ispace sakhe kwenye indawo ebizwa ngokuthiwa kuseMzingwenya Park. Ubhuti wakhe Anonymous ukwacela ukumjoyina ngoba naye sengasathandi ukuhlala kupho. Kodwa uthe Anonymous mayifika eMzingwenya Park waba nabangani abaningi ababhedayo futhi wahlangana nenye intokazi yayinhla ebizwa ngokuthiwa uZodwa. uZodwa wayemuhle, eyisilwekini futhi ethanda imali. Njengoba bethandana nje noZodwa, izinto ayihambanga kahle ngoba after 6 months uZodwa kwacomplain ukuthi u-Anonymous akasebenzi futhi akanamali, yena ufuna umjito onemali ozokwazi ukumnakekela. Ngelinye ilanga uSibusisa ebuye emsebenzini kwaqhamuka nezindaba ezinhle ukuthi njengoba nje ejwayele ukubheja kwaBetway unemali engango-35,000. Lo mali uzoyikhipha during the week ukuze ngeweekend engasebenzi uzohamba uyothenga isite akhe. Kodwa kwacabangisa u-Anonymous ukuthi no man, le mali ngiyayifuna, ngifuna ukuyovela kwaZodwa njengoba izinto zihamba kabi, ngikhiphe noma inkomo ezimbili. U-Anonymous ukwacabangisa ahlanganisa abangani bakhe ukuthi abahambe bombamba inkunzi uSibusisa ukuze bethathe le mali. Ukwabatshela ukuthi if baphumelela kulento uzobanika u5,000 nethatha u30,000. Isu labo lalibukeka li-right according to Anonymous. Then kuthe ngumgqibelo bezovuka nobhuti wakhe beyothenga isite ngesonto, kwangena abangani bakhe u-Anonymous bashaya umnyango wajika emsamo. Ngesikhathi bangena ngaphakathi bakhomba uSibusisa ngesibhamu bethi akakhiphe imali. Njengoba bekhomba uSibusisa njengesibhamu, uSibusisa kwavele kwamcacela ukuthi ubhuti wakhe lo omdayisile ngoba futhi abangani bakhe laba abangena bephethe isibhamu bavele bamshaya uSibusisa, bamshaya bethi akakhiphe imali. Kunalokho Anonymous uyena wavele wayothatha imali lapho khona yayifihlwe khona. Ukwathatha imali esikhaftinini thizeni wayikhipha wathi nayi imali. Njengoba nje sebeyitholile imali uyiphethe u-Anonymous imali, bambamba uSibusisa bamngenisa emotweni. Njengoba bemngenisa emotweni baphikelele olwandle kwenye indawo ebizwa ngokuthiwa kukwamasheshe. Bathi mabefika olwandle bamehlisa emotweni futhi baqhubeka bamshaya ngeengodo kabuhlungu wayesobha. Njengoba nje sebemshaye kakhulu futhi esephelelwa amandla esewile, u-Anonymous watshela umngane wakhe ayephethe isibhamu ukuthi akamdubule ukuze lento ingabackfire. So sebemshayile bahamba babuyele emuva. Uthe nje ngakusasa Anonymous wafonela uma wakhe ukuthi uSibusisa akabuyanga emsebenzini, ucela ukuthi bo-reporter i-missing case ngoba akazange ezebuye futhi kuyamkhathaza ukuthi ngoba engabuyanga ukephi, ade ezama ukumfonela. So uma wakhe bahlangana bahamba bayo-reporter i-case. Uthe nje mabebuya u-Anonymous wafonela uZodwa wamtshela ukuthi usenemali engango-30,000. Wambuza uZodwa ukuthi uyithatha le mali, wathi u-Anonymous uyiwinile le mali. Wakhathela abangani bakhe imali engango-5,000 aqhubeka impilo. Njengoba nje bexoxa sebehlangene noZodwa, Anonymous kwamtshela ukuthi Zodwa, ngifuna ukuyovela ekhaya, ngifuna ukuvela noma ngeenkomo ezimbili ukuze ngikhombise ukuthi ngiserious ngawe futhi ngiyakuthanda. Kodwa uZodwa wavela waphendula ngokuthi sisebancane kabi ukuthi ungenza lonto. Kunalokho ngiyacela sithathe vacation siye eThekwini, ade ngase ngifisa ukuya eThekwini nami ngiyojabula. Kwenzeka kanjalo, wahamba uZodwa kanye no-Anonymous. Thema befika eThekwini bahlala kwenye indawo ebizwa ngokuthiwa kuse-South Beach, baqasha iflat. Njengoba nje beqasha iflat yonke into bebehambela kahle, bebephuma behambe bodla, bebezithandani ejabule. Kuthe nje emva kwezinyanga eziwu5 abangani bakhe laba sele Sikhawini Anonymous bamfonela ukuthi babona uSibusisa
wathuka kakhulu Anonymous ukuthi hayibo kanjani ngoba bambulala. Wafonela omunye umngane wakhe Anonymous ohlala ngasemakhaya ukuze aconfirme ngempela ukuthi uSibusiso akazange ezeshona. Wamtshela lo mngane wakhe ukuthi uSibusiso ukhona. Yamshaqa kakhulu lento. Njengoba nje beqhubeka behleli la eThekwini uAnonymous noZodwa, imali yaqala yancipha futhi yaze yafika ngasekupheleni. Baqalile baba nezinkinga, baxabana noZodwa njengoba imali isingasekho. uZodwa kwadecide ukuyofuna umsebenzi, waqasha kwenye amasaluni eThekwini. Uthe mase seqashwe esaluni wayesebenzela yena yedwa futhi wadecide ukuyitholela umqasho emshiye uAnonymous. Anonymous ubonile ukuthi ayikho into ayihlalelela ngoba uke wenza iresearch ukuthi uZodwa usehlalapho, wathola ukuthi uZodwa usehlala nesinye isiqhumama esowna wona amasaluni eThekwini. uAnonymous uke wahlanganisa iplan ukuthi ongcono akathola imadlana nje ebuyele emumva, ebuyele esikhaweni, hambe yokhutha komunye umngane wakhe ngoba useyayisola ngayo yonke lento. Anonymous lento imphathe kabi kakhulu ngoba ubonile ukuthi waze wabulala ubhuti wakhe ngenxa yokuthi ufuna ukujabulisa uZodwa, kodwa uZodwa useyamjikela. Ukwabuyela emumva futhi waba nakho ukuyisola, wafisa ukubuyela ekhaya kubo. Njengoba nje sebuyela emumva, unakho kuma ekudeni ebuke ekhaya kubo, embone ubhuti wakhe ehleli phandle, ebone futhi ukuthi umoshile kakhulu kangakanani emndenini wakhe. uAnonymous ucela usizo lokuthi yiphi indlela engenza ngayo ukuze ebuyisane nomndeni wakhe, yiphi indlela angakhuluma ngayo nobhuti wakhe ukuze understandise ukuthi wayefuna imali njengoba uZodwa wayemthreatenisha ngokumshiya. Okunye futhi okumkhathaza kakhulu, akazi ukuthi ubhuti wakhe why engavulanga icala ngalento eyenzeka, why kuthulekile ngoba if ubhuti wakhe wayelivulile icala ngabe useboshiwe, ngabe futhi sebamthola eThekwini ngoba abanye babazi ukuthi uAnonymous useThekwini. Ngiyacela ukuthi nimluleke ngendlela ekahle uAnonymous ukuthi engabuyisana kanjani nobhuti wakhe futhi engabuyisana kanjani nomndeni wakhe njengoba waqamba amanga kuma wakhe ukuthi abahambe bo report missing case kanti uyazi ukuthi ubhuti wakhe umbulele nabangani bakhe. Ngiyacela nimbonise ngendlela ekahle kuma comment ukuthi yini angayenza ukuze ebuyele emndenini wakhe. Ngiyacela niqhubeni like, nicomment, niphinde futhi nisubscribe. Ngiyabonga.